Burazzi. Burazzi. ligcwele nekade thatha
bathandwa abazalwane bezonike intente efana engangabamhlaba ngoyithola. Amen. Bonke abazalwane nathi uNkulunkulu angaba nayo. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, siyanithanda nawe noma nani ningithanda. Haleluya. Uba ninginike into bengingayilindele. Njengoba athi esho ukuthi suka kude nanenkonzo kodwa yena angafuni lutho. Amen. Uba into ekhulumisayo ngithanda. Amen. Kodwa ngoba uNkulunkulu uvumile yena ukuthi angiphathe leli bandla. Amen. Ngiyabonga nami maJesu. Bonke abazalwane abahambele lenkonzo namhlanje esinayo. Amen. Kanti uNkulunkulu ngabasiza la egameni likaJesu Kristu uzophakatha. Siyabonga bangcwele, siyabonga abazalwane. Siphinde sibingelele nabazalwane abathe bangena kuNkulunkulu ngemuhle, siyamukela bonke baba abafundele kanye nebandla. Sizoqhubekela phambili bazalwane ngenxa yesikhathi. Sizodedela nathi ubaba wethu, ubaba umfundisi ubaba uNtombela asiphe nje a short word of support. Ubaba uNtombela usipha nje a short word of support. Uma ngabe eqeda bese siya ku short sermon esoniwa usinya bishop wethu ubaba uKheswa bese siyanikela bazalwane.
ukusapotha bamnje bamthiya ngingumntwana okhule khona e-National Congo ngizothi bamthiya into ezokusiza ukuze uhambe uqondile ukuze uhambe ungenaluvalo sabuNkulunkulu. Amen. Ngoba inkosi uSolomon indodana kaDavide ingane ithole ehlazweni. Haleluya. But iyapha into efuna uSolomon uma ethi uNkulunkulu ucela Solomon ekuzokwenzela khona iyodwa into abakuzokwenza uSolomon azange afune into eningacela utani. Haleluya. So into ezosiza baba kuthiya ukuze uhambe unokuqonda ngoba ukuhlakanipha uzokwazi ukulazi izinto ezinhle nezinto ezimbi. Haleluya. So uSolomon ucela yodwa ukuthi iyodwa Nkosi into emsiza ngayo ukuthi yini ukuhlakanipha hayi kuzovela mina ukuvela phezulu. Haleluya. So ngiyambheka uSolomon ngibheka njengoMoses ozokuthi uMoses iyodwa into ayenza nanoma yini mayixakeka wayishiya ibanda athi ngisalale kancane akhuphuka entabeni. Haleluya. Manje entabeni wathatha imandla kuNkulunkulu into ezosiza bakuthiya ukuthi njengamanje khuphukela endaweni ephakameyo ngoba indawo ephakame indawo zonke nibhedlela. Haleluya. Ukuhlakanipha ozokusiza okuzovela phezulu ozobathusa okubi nokuhle. Inkosi kusisa. Amen. Siyabangabe ibandla selinikela sicela ukuthi umboni alisebenzise lelo thuba nge-word of support ukuyidlulisa. Sixolise kakhulu soxelana nathi our senior bishop waba ukheswa asiphe nje i-short sermon bese siyangena enkonzweni yokunikela.
libasizanga bona. Lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Amen. Angizukuba mude. Kodwa imessage yami isekuthenini awukwazi ukuzwa izwi lingahlangananga nokukholo. Izwi lizwa ngokukholo. Ayakamphili. Ukukholwa, hayi bazali, ukukholwa lithi iBhayibheli kuvela ngobuku. Izwi lenkosi livela ngokukholwa. Ukukholwa kuvela ngobuku. So lento yokuzwa ukuze kuzwakale izwi fanele uqale ukholwe kuqala. Amen. Lento nje yokukholwa abazalwane, njengoba sina abazalwane, into esilethe kakhulu ukukholwa. Njengoba siyimali sizophathwa umkhulu ukuthiya ingoba siyakholwa ukuthi endleleni bazalwane. So sihamba nje ngokukholwa bazalwane. And ithi iBhayibheli ulifunda abanye basizanga kodwa babezwile izwi kodwa nabangasiza ngoba balalelanga ngokukholwa. Kusho lo izwi number 2 lithi bashuyezwa kodwa alibasizanga. Isizathu ukuthi balizwa kodwa kungekho ukukholwa. Sizosho njalo sothi nje siyakholwa ubaba uNkulunkulu ukuthi umholi asiphela sizomlalela ngokukholwa bazalwane. Sisho njalo nje nami ngiyathoba.
bese ngiphinda ngithoba phambi kwabazali bami. Angizukhuluma kakhulu kuthiwa angingakhulumi kakhulu ngenxa yesikhathi kuthiwa angismayile abese ngifunda incwadi eqondene nokunikela. Wayibethi angismayile ingenxa ukuthi ngizokhuluma ngento yokuhleka. Ngizofunda lapha encwadini esibhalelwe uPostoli Paul. Sizofunda ku-2 kwabaseKorinte ku-chapter 9 ku-verse 6. Ithi kepha nalokhu okuhlonyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nokuhlonyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokhu azikhethele kona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokuncindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda umuntu onikela ethokozile. Ngizocela ukuphinde ngifunde okwesibili ukuze kufakazise lokhu ukuthi uNkulunkulu umthanda kangakanani umuntu onikela ethokozile. Uma unikela ethokozile uNkulunkulu uyakuthanda. Ithi kepha maningakodwa ake ngifunde amaHebheru 13 uverse 16. Kepha maningakodwa ukwenza okuhle nokuphana, ngokuba iminikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Amen. Siyabonga abazalwane. Ababe ubole ebanjeni ngoba bazalwana amabandla amaningi ayafika ekwenza inkosi ayincane le nkosi elize namhlanje inkulu kuthina inkulu ngisho nankulunkulu ezulu lithathu uNkulunkulu anganisisa ngiboni sengathi ibandla linahlonipha lihambe kahle phambi kwakho. Siyabonga ninomama liphathe kahle ibandla kwakho. Umusa kaNkulunkulu ukuthi ibandla ligcine lilungile thathela lelibeka endaweni yona limhloniphe noNkulunkulu kuzoba kuhle ebandleni. Siyabonga abazalwane. Kodwa izinkosi lithe ofuna owayegule ufuna ukusinda wathi umphetho nebandla sengathi lingahlala emphethweni yila kusinda khona abantu. Siyabonga abazalwane. Sizosebenza nje nathi ngendlela esizosebenza ngayo.
Esibazalwane sithi akube kuhle ku-Archbishop nakumama Archbishop kazi siyabonga.
Are you smiling?
Amen, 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 hallelujah.
Asema